Shalom, akubo kubabingelela bonke abasibukelile namhlanje kule video egameni kaJesu lo umprofeti uNcube. Ngifuna ukudlulisa nasi isimemezelo esiphuthumayo kubo bonke abantu abangibukelile kule video nabasazoyibukela. Ukuba ngoba singene kule nyanga entsha, inyanga sizongena enyangeni entsha kaAugust. Inyanga engangihlezi ngishilo kuyo from January ukuthi we will be having a new product. Le product esobe sinayo i-product ezobe kuyikhombo eyama products. Kuzobe kuyi-anointing oil, kuyi-anointed water, kuyi-anointed salt, and you also a-anointed candle. Ngifisa ukuthi ngichaze konke lokhu ko4 engikubalile ukuthi okwani kusiza kuphi, ngoba kukhona omunye umuntu ozobuka le video ayi-criticize ayigxeke ngenxa yokuthi yena akakholelwa emanzini akhulekelwe, ngenxa yokuthi yena akakholelwa kwi-oil ekhulekelwe, ngenxa yokuthi yena akakholelwa kwi-salt ekhulekelwe, ngenxa yokuthi futhi yena akakholelwa kwikhandla elikhulekelwe. Okokuqala ngifuna ukuchaza lokho, alikho icala uma umuntu esebenzisa amanzi akhulekelwe umprofeti, alikho icala uma umuntu esebenzisa i-oil ekhulekelwe umprofeti. Number 2, alikho icala umuntu mesebenzisa usawoti okhulekelwe umprofeti. Alikho icala futhi kumuntu osebenzisa ikhandle esuke likhulekelwe umprofeti. Okokuqala ke ikhandlela alisiwe uNkulunkulu. 2, amanzi awasiwo uNkulunkulu kumuntu, i-oil ayisiwo uNkulunkulu kumuntu, i-salt ayisiwo uNkulunkulu kumuntu. Kodwa umuntu konke lokho ku4 esengikubalile uyakusebenzisa ngoba nakho kuyizinto ezisuke zizomsiza kuma problems amanye angakhoni ukudila nawo yena. Iqiniso lithi bafowethu kukhona abantu abathandazayo kodwa isimo sikhule kakhulu noma sebethandazile. Kukhona abantu abafike bebamba ama-fasting isimo si-rise kakhulu uma esefastile. Lapho umuntu usuke esedinga isandla sesibili esomuntu ogcotshwe uNkulunkulu kuba amsize kuleso simo leso. And ngifuna ukuchaza lokhu ke, i-oil uma ngabe uyithola uyisebenzisa, number 1 iyamsiza umuntu okade enechitho. Number 2 iyamsiza umuntu obekade enesilonda, mhlawumbe kuthiwa odokotela bathi uphethwe ushukela, mhlawumbe omunye athi kunesilonda esaqala kancane saze sakhula saba sikhulu and sibhlungu sesize siyanuka, i-oil uyakhona ukuyisebenzisa ikusebenzele. Omunye athi mina prophet ngiphupha ebusuku ngilala nabantu besilisa abahlukahlukene, lo muntu lo usuke ne-spiritual husband, i-oil iyamsiza. Number 2 iyamsiza i-oil umuntu othi mina prophet sengithandaze kakhulu akulungi lutho, ngihambile izinyanga ngahamba bathandaza ngahamba yonke indawo angisizakalanga, i-oil iyamsiza lo muntu loyo kulezo zimo asuke ebhekane nazo. Ngabe ufuna umsebenzi unenkinga yokuthi njalo uma ufuna umsebenzi ama-CV akho bayawa-rejecta, une-problem yokuthi ekhaya manilele ebusuku unento ezihamba phezu kwamathayela, une-problem yokuthi unenkinga yokuthi kunengane esekhaya engaphasi esikoleni, akulungi lutho nje ilokhu iyafeyila, i-oil iyamsiza lo mntwana, ngoba kukhona ukuthi kuthola ukuthi abathakathi abakuthakathayo basebenzisa imithi strong kunawe, wena imithi yabo bese yak-overcome. So i-oil is there to help you. Bese kuba amanzi ayamsiza umuntu othi ekhaya kwakhe kuhlezi gidagidista emathayeleni. Amanzi ayamsiza futhi umuntu osuke enamadliso ngaphakathi ewadliswa idliso, uma ewaphuza abaningi banibonile bewaphuza and baphalaza amadliso abekade bewalokunganile ebekade kena bewadlile lawo madliso aphuma ngoba amanzi asuke ekhulekelwe. Amanzi ayimvelo kaNkulunkulu, akukho okufakiwe kulamanzi, akukho okufakiwe kule oil nje yodwa ekhulekelwe, namanzi akhulekelwe. Bese kuba ukuthi amanzi futhi ayamsiza umuntu one-business, ama-customer aways. Mangakhulekeli lamanzi angwafaki lutho, angwafaki itikolosho, angwafaki amanzi edumbu, angifaki lutho, ngikhulekela amanzi, ngibiza igama likaJesu, ushintshe isimo somuntu ngalamanzi. So lamanzi ayamsiza umuntu osuke
nebhizinisi lakhe ama-customer engangeni afike emsize. Number 2, number 4, la manzi aphinde umuntu emsize umuntu onenkinga yokulunywa emzimbeni, uma egeze ngawo la manzi uyakhona ukusizakala. Usawoti uma ngabe umuntu ewusebenzisile uyamsiza egcekeni awusebenzise, uyamsiza ebhizinisini, uyamsiza echithweni. Abanye amadoda abo ahamba beshadile washiya indoda yahamba yayoshada omunye umuntu ngoba kwakunechithi zayifaka emzimbeni wakhe. Amanzi ayakusiza lapho. Number salt iyakusiza lapho isawoti. Then isawoti futhi iphinde ikusize mangabe ungumama uneproblem yokuthi abantwana ubatholi, ikhulekelwe lesawoti iyakusiza ngalendlela ezobe ngikudirect ukuthi uyisebenzise ngayo. Bese ikhandlela akusilo ikhandlela la elobuthakathi, akusilo ikhandlela lamadimoni, akusilo ikhandlela lokuthi ke mhlambe uligxeke, kodwa ikhandlela elizokusiza ekutheni uma ulikhanyisile wakhuleka ngalo kuba khona izinto ezishintshayo. Leli khandlela ngifuna ukuchaza akusile ikhandlela egcotshiswe umuthi, awukho umuthi engugcobisayo, ngibiza igama lika Jesu lishintshe isimo somuntu. So ikhandlela umsebenzi ikhandlela esuke limhlophe ngoba we are representing ukukhanya. iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya kwaba khona, and lithi iBhayibheli uNkulunkulu wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. Remember, ukukhanya uNkulunkulu akakaze akubumbe, wakhuluma kwaba khona. So whatsoever ozobuyikhuluma kule khandlela it shall come to pass. So le combo ke ikhombo of 4 kaMprophet ezobe ikhona starting from i-1 zika-August. Make sure ukuthi uyayithola, WhatsApp this number langaphezulu, WhatsApp this number and also uyi-order le combo. And we also courier ngePexi and siya courier nge-Postnet, siya courier nge-courier guy. Wonke umuntu ayithole ikhombo yakhe imsize. Le combo ayikaze ishunqiselwe impepho, ayikaze ishunqiselwe ngeminye imimoya. Ngikhulekile phezulu kwayo, ngabiza igama lika Jesu, lo Jesu owafa wavuka, lo Jesu owabethelwa esiphambanweni ukuze mina nawe sisindiswe, lo Jesu owahlatshwa wadatshula washawa ngenxa yami nawe. Yili igama lakhe ngilibizile namandla akhe engiwasebenzisile ukuze ikusize le khombo. Make sure ukuthi uyayithola, make sure ukuthi you come to the prophet akusize ngale khombo le, ngoba